Into nje eyokulibazisa ukuthi udelay empilweni, uzilibazise, fanele ngabe kade waphumelela, but you end up there, uthola ukuthi impilo yakho ime ndawonye, iyazabalaza, uyazama. Ilento yokuphila impilo wenzela abantu nokwenza into ngoba nakho wenzela abantu, usikhohlwe wena. Funda nje ukuthi empilweni yonke into oyenzayo, mawungazikhohlwa wena, qala wena phambili, enzela abantu ukuthi bajabule ngokuthi uzenzele something good ozovela ngayo kubantu enhle, uzozibona impilo yakho izoya phambili. Abanye abantu banalento ukuthi kunabantu asebengikhulumile, bangibeka amabala, nani nani. Awekho amabala angajwayeleki empilweni yomuntu, no matter noma siwasemabi kanjani. You know what, ukuthi ingwe akusilwane esingakaze saba namabala amahle, kodwa ngenxa ukuthi ingwe yajwayeleka emehlweni ethu ukuthi inamabala, sagcina sesithi ingwe idla ngamabala. Okusho ukuthi ngamanye amazwi, wonke amabala esingawabona mekajwayelwa amehlo abamahle. Amabala nje mengajwayelwanga amehlo, amabala mengakajwayeleki emehlweni, lo mabala ohlezi mabi. Angazi ngikhuluma nobani namhlanje. Mhlawumbe omunye unamabala amabi, sebembeke kabi, kodwa once yajwayeleka leyo nto, mathiwa yimbi kanjani, yajwayeleka emehlweni abantu, sasizoba yinhle. Yonke into ebuke ingeyinhle kahle, kodwa meke yajwayeleka emehlweni, iba yinhle yonke. Ngamanye amazwi, yonke into enhle ingoba isuke isijwayelekile emehlweni abantu. God bless you.